umndeni wakwaGcaba waziwa kakhulu futhi unegama elikhulu emphakathini. Nokho ke kukhona abantu abathi bayawuhlonipha umndeni wakwaGcaba kanti abanye bathi bayawusaba umndeni wakwaGcaba. Ngokubona kwenu noma ngokubona kwakho yini eyenza kube khona lo mbono? Futhi ningathini kubantu abanalolo hlobo lokucabanga ngoGcaba Brothers? Kufanele wena Gatsheni kube khona i-mixed feeling. Kufanele kube khona i-mixed feeling ngomndeni wakwaGcaba. Ngoba isikhathi sinaso ke namhlanje ngizoke ngithi ungena kulento. Ngangithi nje ngiyongena kuyo uma ngabe sengibhala incwadi ngomndeni wakwaGcaba. Kodwa ke ngicabanga ukuthi ke lo mbuzo kusofike eli. One into enza ukuthi abantu mhlambe abanye basesabe salwa nje impi yayinkulu. Silwa nabantu ababebadala kakhulu kunathi futhi bedumile ukuthi bawosenza kwenzeke. Futhi ke nabo nje babulala ubaba nje ngo-1996 babazi kahle ukuthi akekho umuntu ongabathinta ngoba base bene history yokubulala ama-families amakhulu. One like nje ngikaze example ifamily yakwaMthetho lapha ngaseMpangeni yayiqala iDurban Station ngama-60s bayishaya bayivala nje kusanga ngisho yedwa umuntu wakwaMthetho, especially laba baba-found iDurban Station. So ke ubaba ke hlobeneke nabakwaMthetho babe nakho ukuthi ke ma bebulala uGcaba kuphelile. Little did they know ukuthi thina njengoba samadodana kaGcaba nje asizokuthatha kahle lokho noma kuzokuhlala kahle. One okwesibili sazama ke nakhona lapho ukuthi futhi sibaxoxise nje ukuthi hayi noma babe sehambile kepha kodwa ke kubonakala ukuthi silungisa kanjani le nto ukuhamba kababa nomuntu owenza iphutha ulungisa kanjani. As a result nje ngahamba mina ngaye officeini lomphathi wamaphoyisa la eKZN okuGeneral Sedfontein. Beno deputy commissioner wakhe uJaru Khanyile ngiyocela ihlanganiso nalabantu akubona baya bawufuna umhlangano nathi mina wa initiate leyo meeting. Ngokukhulu nje ungabaza ioffice amaphoyisa la ngavuma ngahamba ke base bethi no ngoba lolu daba selizela fika kubashushisi nezinkantolo sebengangenzele appointment nomphathi wabashushisi okuthiwa Tim McNally. I then went and met Tim McNally in the office lakhe ngamchazela ukuthi noma kukhona i-warrant of arrest yabantu ababulela ubaba sebeboshwe futhi abanye and kukhona futhi abasolekayo ukuthi ke ba ama-conspirators noma ibona ababagqugquzeli bathenga inkabi. Kodwa I still feel ukuthi laba ke ababagqugquzeli ngoba banikazi bomsebenzi baney'monto sisebhizinisini nabo futhi abanye siyazana nabo sisuka nabo enkandla nase-Transcorp. Abanye bama family zethu nje bayizihlobo noma bengebona bakwaGcaba kodwa bayizihlobo. Angivunyelwe ukuthi labantu ngibabone ngihlanganiswe nabo. Ngakho ke uCommissioner weProvince uthena no ngeke akwazi ngoba
lolu daba selufike selusubjudice and selusezandleni zenuke njengabashushisi nenkantolo. Wabe sethu Tim McNazo usikhathi no into engakusiza ngayo ngoba nami ngiyipromote into yepeace eyokuthi ama warrant of arrest lawa khona so suspend ngeke so withdrawal suspend them senivumeleke period leyo. You think how long do you want? Ngathi 30 days ngoba sekwena sikwazi ukukhuluma sayihlela sabona ukuthi ubani nephutha ngoba uhamba kababa nje kusethuse kakhulu. Then ke lo mhlangano kwa arrange wakhe through office lika provincial commissioner sosikhathi wayekhona. Ubaba ukhanyile nje ongasekho la kumaphumulo bo deputy commissioner oyo deputy commissioner sosikhathi sanda kushona nje 2-3 years ago uyena kwabe senza ama logistics ukuthi kuhlangana kwahlanganela khona ke head office emaphoyisa KZN. Nga express I feeling yami ukuthi ngifuna kube khona ukuthula ngathi ngoba sekufubaba sisuke thina siyobafuna nabo basuke futhi bosifuna becabanga ukuthi i-threat kubona. Sakhuluma kahle ngoba abanye babo babekade bengasekho ngishezweni sebesemazweni angaphandle. Angifuni ukubabiza ngamagama abo futhi angifuni nokushamaza babekubona kodwa bafika bahlanganwa kwaxoxa bafika futhi bephethe abameli babo ngoba sasivumelene namaphoyisa ukuthi abaphatha abameli ukuze bazi ukuthi baphephile abazoboshwa. Kwavunyelwa ngokwavunyelwa ngakho into yasiphatha kabi nje somndeni wakacaba nabafowethu kwaba ukuthi masiphuma kulo mhlangano siye ekhaya sahlaselwa. Uyabona ke kwasihlupha lokho ngoba kwenza ukuthi sibone ukuthi hayi lapha sidila nabantu ababulele umzalo wethu saphinde sathi kubo sibaphe ithuba lokuthi ake kugezelwane makunephutha lenziwe umzalo wethu siligeze nabo mabebona benza iphutha basigeze sigezane instead of ukuthi kuhambe njengoba besikhulumile ukuthi soba neprocess esibeke endaweni yokuthi sifike lapho kuvela ukuthi kahle kusukephi kuze kulimala ubaba uCaba. Behluleka nje nokusinika ilanga lokuthi sibuyele phela ekhaya siyobikela obaba noma nogogo bese khona ngobaba abanye nogogo. Bayabona ke ona Gatsheni ngoba ke awazi nje uzwa bami bekhuluma nje. Iyona ke lonto yasenza sayimpini. Manje ke abantu abaningi abakwazi lokho bacabanga ukuthi nje savuka nje kuseni ngoba sekufubaba saba imkulukude eGebengu sathi ke sifuna ukupay revenge. No, sasingenayo nakancane nje intention ye revenge. Asifuna nje ukuthi akube khona ukuthula uCaba ngoba sasiclear ukuthi ngesamvusa. Ngakho ke singafuni futhi egameni kaCaba ukuthi asilwe kuphela abantu ngoba sasiclear ukuthi baba is a founder member of SABTA. Influence now countrywide is too big. In fact, it's bigger than us. Sasibona ukuthi hayi masingase sithathe kancane kophela abantu. Baphela abantu nje baphela abantu ke ngeke sikutsheleke okunye umlando is there. So baphela abantu kwalizwa lonke kusuka eKapa ngophumela impompo kwaliwa all over. Ngento ke sasishilo ukuthi ayilenda ikhulunyweni ilungiswe ngoba inkulu lendoda ibifaka size 14 manje thina akekho phakathi kwethu ogqoka more than size 12 manje ngeke sikwazi ukungena ku size 14 akuxoxwe nje kubonakala ukuthi ubani wenza iphutha mhlawumbe naba kwenza iphutha sasi so sasifuna into isolution enjalo.
Yabona ngokwabantu ngempela ababesatshwa ke benomlando wokunqoba ibonge enkulu kwakucatshanga ukuthi nathi ke bazosigwinya. Uyabona ke umdali wensuku ke mhle neingilosi zakayikhazi izinhle kwangenzeka ke bahamba bona abafowethu ababili abathathu kodwa iningi lethu nje likhona sisekhona nje u7 saphelela abanye bethu so7 sikhona noma sasingaphe kweshumi kodwa ke abaningi basekhona. Ngakho ke ilokho kwenza mhlawumbe abanye abantu bacabange basibuke kabi nokuthi ke abanye abantu ke la ngaphandle bahambe ibiza ngabantu bakwaCaba bethi bayibona bengayazi ukuthi abantu bakwaCaba bameleni umuntu wakwaCaba wazi wafika la afika khona wafika kanjani efikiswa yini. Ziningi igebengu eseyiboshwe icele ngisho amajele ezinye zihambe ziza bakwaCaba siganga nje umuntu asabisa abantu hambe eqola abantu asibaqola abantu. We work for our money, we work hard, we wake up in the morning every day siyosebenza. Ngakho ke abakuyeke futhi labantu abenza lokho ngoba nje ahlangana nesigebengu siyasebenza nje yonke into esinayo siyayithenga. So ke bakhona ke nabantwana bethu abasebancane asebeCaba Brothers ngathi ke ngisebeCaba Brothers 2 ke manje mangisho ngoba phela labe sabazala sino 20 something sebe no 40 something labe sabazala sino 30 something nabo sebe ko 30 something ngiyabona. Ngakho ke sihlale sibaqoqa ke nabo ukuthi hayi abantu abami ukuthi ningakwenzi ngoba asiyanga empini ngoba sizigebengu saya nje ngoba sixakwe isimo sokuphepha ukuthi bethu asisukumanga futhi ngaba nikho nani nomsebenzi ke lo ngaba ukho. So siyazama ke nje kuyiqoqa ke ngoba sesikhulile sesinesikhathi sokuxoxa sesifisa nezincwadi nje kuyibhala siyiqoqe nje ukuthi iqoqeke yazi ukuthi ayiqale phi yabheka phi. Ngiyabonga Gatsheni ngayile thuba.